We Talk Football SA. Inform, entertain, educate, promote. This video is brought to you by Fezile Security Services. Protecting your business is our core business. MTN 8, last 8. FNB Stadium, Golden Arrows or Siqale City Kaizer Chiefs versus Golden Arrows. Yeah. Ngesonto. Izobe zingaki? Izobe zo9. Izobe Women's Day ilanga lomama. labafazi. Ilanga labantu besimame, hayi labafazi. Oh, right. Yeah, women, not one, not man. Isingisi lesizulu yaphambana. Angazi kuthiwani. Yini Women's Day ngesizulu? Hayi ntwana embokotho. Asibeke lapho nje singasaba ngazuthi liyalumela masithi labafazi. Hayi abafazi ongaphela abafazi phela yabo. Bafabazi. Hayi. Yeah. Manje ake sibuye ngapha. Yeah. Madondo. Nayi Golden Arrows isifikile. Ungathini? Kabiyami. I-Golden Arrows i-team engathusi. Yeah. Sesenzima kubo thina kithi hayi indlela kuyashelela. Yeah. Kuyashelela kithi angiboni nje ukuthi yini engazivimba kwi-Golden Arrows. Ngoba kwasabona abadlali edlala nabo bafisa ukuzodlala i-Kaizer Chiefs. Kwasabona nabo. Yeah. Njengoba ubona kusayinile kanje. Two Chiefs isayina kuma Facebook kodwa ngabona iPirates kuthiwa isayinile nabo abadlali ku Facebook kodwa ngibabona bekho lapha ngibukeza iminyama kodwa asikho lapho. Oh nePirates nePirates nawo senifundisile ukusayina ku Facebook. Seniyafana. iPirates isayina wathi iChiefs isayina ku Facebook. Peter Shalulile. Wathi iChiefs isayina ngibone ukhoze Donsa uSiyanda kanti kuSundowns. Ngabona uLokhuzana uAbraham naye semdonsa iPirates indawo kanjani. Kodwa ke into inhlanhla engijabulelayo abafana Mfundo Vilakazi noPhiri nalo Abraham. Yeah. Bebedlala bonke bethatha ulanga lihle phili. Yeah. Esikhathi bethatha iLokhuzana. Bebedlala bonke ngale kwisquad sabafana abancane. Yeah. Bebedlala ndawonye. uCream lo yana ukhona sizobona futhi ngapho ukhuphuka kuyaphezulu. Ngoba ngiyambona coach yakholela kakhulu kuVilakazi. NoVilakazi engathathi lonto ayifake engqondweni akenze into akayazi le akayifake lo coach engabi nesikhathi sokudlala la ucoach umfakela ukuthi abalandeli bamthembe uVilakazi njengoba naye emthemba so ngesonto mabemfaka akenza into akadume ngayo angabheka abalandeli yini la dume ngayo angithi phela umkhumbuze phela ngoba uyabona nathi sikhumbuza ngoba uyalibamba alivale ngedolo aqeda aqonda indoda ngqo indoda yayiqonda yona akayiceleni i-Chiefs ubuze indoda yeSundowns leyomlungu walibamba walithi walivala ngedolo wathi ufuna ukubona iroller skate yabantu indoda leyo ayishiwo yomlungu okushaya iSundowns ayishiwo leyo kodwa ngesonto indaba ezithi sobe sidlela amahlanga sobe sidlela amahlanga ngesonto iArrows yabona makuthi sizwelile indaba ezithi sesingayishaya utuningi ngoba lapho kuyobe hayi abafana siyabazi sizweli lokho kanti ngesonto sithi hlangana Zulu futhi nangesonto hayi thina sinazi phela ukuthi nikuphi cha mina ngibuza wena uthi hlangana thina siyazi leyo siyazi ma ukuthi thina singakushiwa amakhosi leyo ngano zathi neyenu enizoyisho kodwa nje ngesonto ndaba ezithi phela le cup lethu sesithathe kayi15 yithu number 1 Bale minyaka u10 edlule nationally ngempela uqinisile kuloko besisesibhedlela uke washo wathi besisesibhedlela ndaba ezithi njoba sikhona sizwile kuthiwa khona abazenzelayo sifuna ukubona bazozenzela sesikhona manje sesikhona sifuna ukubona bazozenzela yini njoba abantu bephethwe izisu nje izisu zibaphethe bayetoilet into engapheli ngoba babona iChiefs ikhona manje ciphezela izizwe madodeni ngathi bacathenge zila imbofana zomtawo bacathenge omo manje ke asizwe Sherman ngapha Sherman izisu ziyaciphezela ngichathenge omo manje we talk football without fear or favor into engiyaziyo for the first time in history iChiefs number 1 and futhi iChiefs yona yokuqala futhi ekoro ewumakhoti isinenxeba labo makhoti zisuka amadala zisuka nje
isinenxeba labo makhoti kulapho ke iArrows yongena khona ngenxeba yolithunuka. Uthi uMadondo uma ngabe iChiefs izwe leli Arrows azoba mabili mayizwe lokuncane lokho abangayinika khona abangayishaya ngakho. Ukuphupha kwaMadondo kuhle ngokwezifiso ezinhle kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi uyena usiyakulangazelela ukuthi kuthiwa makuphuma estadium kuthiwa amakhosi champions kungashiwo la kuToyota kuphela kushiwo la kune competition evulelekile kodwa isiphithi lokwakushoyo abadlali bakhe ngazi ukuthi basanida more time and counseling banida more time and counseling yabona i-team eclaima ukuthi inkulu njenge-Kaizer Chiefs akumele basikhuluma ngendlala yabo ma 20 years i-trophy ingaziwa ukhulunywa ngabo Toyota kufaka upetrol khishwa upetrol faka upetrol khishwa ingaziwa nje icup evulelekile shukuthi lama players athema isayinwa kwi-Chiefs kunencindezi enkulu kakhulu ngiyazi ukuthi nizongethuka ke ningethuka ke ngoba nijwayele ukwethukana nabalandeli be-Chiefs senikhohlwe nje neslogan senu sithi love and peace abasana love and fanele bakuthanda lona abantu akusaseyona love and peace ukhiphane seluleko ukuthi abadlali badinga i-counseling futhi ukuze abadlali be-Chiefs bawine bafowethu badinga a serious counseling ukuthi kuyiwe kuma dressing room ukosha ubatshento abatshana na kuzongena ngapha kuphume ngapha I think i-counseling edingakalayo ukuthi kuyohlalwa nabo phasi bakhuthazwe ukuthi cha kuyenzeka nifika i-team inomlando nibese nina nehluleka ukwenza lo mlando ingakho uMadondo ukhuluma ongazi ukuthi iArrows akayazi wephuka amakhamera sengisizela nale yakho kwenye igame bedliwa yona iArrows abantu bagibela phezulu kwamakhamera abanye besikaza orefri ngamavuvuzela kwakuyithibanga zange ngiyibone le yamumisha yenzeke Moses Mapita angiyithandi into njenganale yana ukuthi iqhubeke yayimbi uyabona kuMadondo ngimkhuze kumanje noZulu wakhe bayizathi abasasho ukuthi hlangana Zulu ngesonto ngoba bawuzulu qobo sengazithembi enye into Madondo ningathi mangayi iArrows senhlizele lesibini ngoba ngiyalazi mina ihlokohloko ngiyalazi maseluwenza umsindo maseluwenza ihlokohloko umsindo ngakulala ingakho angafisi ukuthi le FNB asifisi ukuyotha thina singafisa ukuthi le FNB stadium this is a national stadium ekumele senze asikafisi kule stadium ukuthi siphenduke ifana befundisi kuthiwa umlotha emlotheni asheni udokweni ngenxa yokuthi iArrows ngemicibishelo yabo izabe seyilimaze abantu ngithi Mbulasi iChiefs le embombela ikorile yabuya iKruger ihlathi wabuya uMakhoti wakora bongavese kubike abantu sebevizwe bonke kanti uyeza uDuba kanti uyeza uDuba ivolovolo Dubula Dubula makazi ngangithe leyangane leyana ngicabanga ukuthi akona kokuqala ngikutshena kaleyangane kanti leyangane leyana ayiyona lengozi ethini kodwa ekugcineni uma ingashifta nje kancane ithole lapho kwaziwa khona ibhola hayi lapho kunodumelani khona ingayi lapho kunodumelani khona esigodini noma eClorkop noma ngakubona abo Arrows laba ye kuboSuthu la kunebhola khona hayi lapho kunodumelani khona ibuye isivuthiwe isizodeliver izodeliver uyabona manje la banikeza injabulo yesikhatshanyana ngesonto after game bazabe sebeyikhomba ngomunwe bethuka bebiza wonke amagama la songazabe songasadudulwa ngafolofolo manje uDuba kayeke ukulimaza abantu uDuba lona uzabe sebekhuluma kodwa engakusho nje nami ngingathi Manto siyakweseka without fear or favor ngesonto
sithi hlangana Orlando hlangana Orlando Sekumanto. so sekumanto wasinikeza usibisi wasinikeza insimbi wasinikeza uphakathi usesiphakele kakhulu hlangana amabhakanisi izomeseka kumanto kwangazi ukuthi lo msebenzi okumele azowenza la FNB uyayidinga ibackup yethu mabhakaniya futhi sizobe siza ngomfutho kwaba mnandi masihlangana kuma semifinal sihlangana nabo Arrows ukube siya motivate ngabe sithi power iChiefs ngoko kusho kaSherman iChiefs idinga ukwelulekwa ngokomqondo ngokudla iPirate kwi-final we-Nedbank mhlawumbe ngicabanga abazi ukuthi uthini mendaba ukuthi badla iPirate kwi-final ye-Nedbank ngicabanga usholo lokho ufuna isithi yena amandla ngicabanga usholo lokho ngoba phela sayithatha kubi Nedbank angiyiboni 20 years lapho ilate edlule naleyana nale kusene Nedbank kusho ukuthi ithema isuka kini yathathwa yaya ku Durban City hlangana Zulu ilapho nje kwahlangana Zulu kwahlangana uZulu kodwa ke ubaba Jwaka nibuye nikhumbule ukuthi ukhuluma acabanga isanitation leyakusasa eOrlando nibuye nimxolele bayogeza kusasa wethuki sanitation wethuki and bese babuya bazovaccine umjovo omude nesonto la azokuhlatshwa ngoba bacela umjovo sikhona sobabuya leyo ivaccine esizofaka yona ukuthi isizini yonke leyo pain yodlala ikhona bazobe bephumile singene ethini yileyo ivaccine kusasa bawushaya Orlando ngesonto babuye bezojova sanitation and then bese babuya bazojova la okay siyagoma manje sengifuna ukuthi sivale manje nangu useyangikhomba lapha uproducer ngathi sizoyivala kabi iChiefs izobikhala kona kuyafunana sivale ngoba uwafa lo thina sama defending kwana cup esho ukuthi walithatha kuthina uqinisile phezu kwamanye amakhaphu siwaphethe ngezandla azange sawathethela wonke namanje sawaphethe kulungile ke counseling bofana mina engikwazi ukuthi badle iPirates le kulungile yazi nalo final kwaba ingqophamlando wefinal kubukelwe nake ema-packing kubukelwe yonke indawo kwakuye nje la vibe ka-2010 official yayimnandi kwatsho kwaba ukhishimso wesikhashanyana ngoba njengamanje le cup esikhuluma ngalo layo Nedbank selikuyibani selikuma-Citizens kuma-Citizens sasa ke ngesonto score ngesonto Arrows 1 Kaizer Chiefs not washo ngokukhulu ukuzethemba hayi uthukile njengoba esathi lilodwa nje uthukile akazenzi bathi champion score nje noma banamanga i-champion score abona nje i-team makuthi awesabi uqala ku2 yaphezulu lo team awesabi kodwa uma uyisabi uzothi ayi1 sho kuyacaca ukuthi akayithembi le Arrows yakhe okay iscore Madondo hayi iscore sakusasa benze njani labantu zokolobha ngabo yabona bangibazwelile ngizobashaya 2-0 mangabazwelanga ngiyabagaqa 4 i2 ye-Arrows i2 ye-Pirates bazohlukaniselana bona ukuthi uthatha u2 omkhulu wa first half or uthatha u2 wa second half bona ubaba Jwaka bazobona benza kanjani thina long sishaye 4 thatha iPirate okwakho neSundowns iPirate ithatha kwa iDurban City mina ke balandeli nazi iKaizer Chiefs ukuthi national team leyo mawuthinta iKaizer Chiefs uthinte icountry njengoba nayo ithinta iKaizer Chiefs ngiyacela nehlise kancane la kumthukeni usazoza ubuhlungu obukhulu ngesonto balandeli siyamcelela ubaba Jwaka akazenzi nayo isimo angacasuka kakhulu ngoba nawe uyabona amakhaphu la agcwele khona uthi kuphi la agcwele khona amakhaphu lokhu kwakhe kuseseyikho nje ukuthi noma bengawena amangaki inzima ukunifica amathenda nyana la amathenda wakhe amakhaphu asatholile bavala ama potholes bavala imigwaqo amakhaphu hayi bavala uSherman ngapha uJwaka bathi lamakhapha kawawinayo kuleminyaka usuke nje evalela ama-pothole akuyona ithenda yokwakha umgwaqo ithenda yokuvala ama-pothole nje ambala ufika noplastic avalavala akusho mina njalo kusho uMadondo uthi Chiefs 4 u2 wePirates u2 weArrows ngapha uSherman uthi Golden Arrows 1 Kaizer Chiefs iqanda thina City we talk football SA City kuyobanjwa
eshone nakho sithi akwaziwa mbantshi ukujiya sithi uDotero Makhasane oyobona zibulalayo. We talk football SA. Siyabonga.